Siyamazi umelusi, siyamazi ubaba wazo, siyamazi ubaba wazo, siyamazi umelusi, siyamazi umelusi, siyamazi ubaba wazo, siyamazi ubaba wazo, uyelo siyonayo, uyelo siyonayo, uyelo ubaba wazo, uyelo siyonayo, uyelo siyonayo, uyelo siyonayo, uyelo ubaba wazo, uyelo siyonayo, olayo, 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 ashihi, osu, osu, olayo, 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 siyamazi umelusi, siyamazi umelusi, siyamazi ubaba wazo, siyamazi ubaba wazo. awusiyakhala manje, awu madoda, untombi asemtabana zami uma ngoba semthanda evumavumane evunyekele semelika oba ngisho phamo oyivumile umthatho obulanisiswa ngezangivumisulu ubonakala kabitu yakwazi ufika usithela phezulu okwenyoni yobuya kuze emhlabeni yofika kwezezobona umuntu ngonomuhle esengonyameni okaphakathi engagugi akanjanga makosi endulo usothenda ngomlomo wathiya kubo wathiya sekhakunina matendelisa ongangabe enkondlo akazulisa lesebekela utondo konyuko onjengotondo kombokazi natemo zemshezi inkoza ukwazi imabala kwashakuza ufotela umthetho ubona basokona sengeke onongeleka inkolo ngarisenhloko onodozela ngoba amanye amakhosi edozela ngomshizana usubakato njengelanga semsini olayo, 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 ayeye bangcwele ayeye, ayeye Zion ayeye, ayeye maKristu ayeye, ayeye maNazaretha ayeye. Siyathobeka kakhulu silapha kwaZulu Natal. Mina ke ngungizwe ngomlando wasemaqhunwini. Ngumfuka sothanda ngomlomo wathi akuba thasakha konina. Omacingo nomuntu esengonyameni. Ngithe mangithola ucingo ngile kwela seMpumalanga njoba ngibusy ngisiza ngilelwa abasebenzi laba xhashazwa khona ngase ngithola ucingo lokuthi kunomkhuleko kwelakithi kwaZulu ngase ngibuza ukuthi wani lo mkhuleko bathi cha ukukhulekelwa owakwethu usenzo Mchunu ukuba einkingeni ezimhaqile ngoba ukabe khona unembe omkhombayo ukuthi unobhici ngakho ke wonke umuntu obhekene nenkinga nechallenge uyathandazelwa umhlaba kona wamagwala umhlaba kona owabathelekisi kepha abadayisi nemencemence nabazenzisi esibafunde eBhayibhelini babe khona bakhona basazoba khona basawuba khona futhi injalo nje abantu oqalazayo ngaphambi ukuthi akhiphe izwi bohlezi bekhona labo bantu singabexwayi futhi ngoba ubufakazi bokuthi yonke into eyenza empilweni yabona nje kakhulukazi ukuhlasela kwaZulu ngoba le yimpi ebheke kwaZulu ngifuna ukuncacisela nini
Impe ebheke kwaZulu le. uZulu ukuze unqobe noma uphazamise ufuna uhlukanise wodwa kodwa mawuthi uyabuka abaholi bethu sibadinga bonke angithi kepha ke manje ke nabo futhi mina ngihlala ngibatshela abafana bakithi engihamba nabo ngoba njengengqwele awudingi ukuthi uzobe kwi political position noma ube kwi managerial position uzohole mina I'm enough with amabhinqami aye amabhinqa yeye phambili ngamabhinqa phambili noma ngabe izindle zodaka noma ngabe izindle zodaka usekhaya lapho usekhaya lapho uhema noma ngabe izindle zodaka we noma ngabe izindle zodaka we usekhaya lapho usekhaya lapho wema mina njengomongameli wamabhinqa angenqeni futhi ngiyaqonda futhi angesabi okubalekile ukuthi ngizomela usiko impilo lolodwa engifuna nawe okhona phakathi kwethu oyikholwa othi uyakholwa uthathe lo mlayezo kubalekile ukuthi uma ngikhumbula uJesu Kristu kubhajwe imbongolo odakeni ngelanga leSabatha wathiwa onywa oma ukuthi umphuma umphefumulo wembongolo noma ikhishwa odakeni na kodwa uJesu Kristu wathi khiphani imbongolo odakeni ngoba iSabatha lisho ukuphila uma selisho ukubulala akuselona iSabatha ngiyangizwa bangcwele futhi athi amahubo kaDavide sengimdala netshe sengaliphosa kufike la ngiyakhona kodwa akaze ngimbone kaJehova inqotshiwe umfowethu ke usenzo engikwaziyo ngaya kokuningi kodwa angilazi iphuma mhlawumbe ke yisho noma ipolitiki uma ngemfana intombazana mina ngimlanga ngizokhuluma okuyikho engikwaziyo engingakwazi angikwazi futhi unenkinga ngalokho akafuseke awu ngaxolisa awu siyasonta awu ngawu haleluya awu ngimthethele abangcwele ziyakhala manje okubalekile ukuthi angilazi iphunga ngaye usiphathile kwiprovince ephethe inhlangano abusa kuyona okuyona yasikhulula ukubusa kwaKhongolose la ngikhuluma umlando wakhe la ngikhuluma umlando wakhe angimkhankaseli anginendaba nomuntu wenawenzani kodwa 2004 ukuze uKhongolose agcine ephathile la kwaZulu uyena wayonobhala weprovince waKwaZulu Natal leyo nto leyo umlando sobala futhi nangesikhathi sokuthi ubaba uJacob Zuma aphathe ngo2007 umuntu owayekhankasa ephethe ama-numbers kubhekwe ePolokwane usenzo Mchunu ngicela nimshayele ihlombe kulokho bakwethu umlando kawuphikiswa umlando uyiqiniso
eledlula elingalikhuluma ngomlomo namhlanje engalikhuluma kusasa. History is more than just the path created by the past. It influences the present and it paves the future. Into ongayibiza ngeqiniso emhlabeni ilesidlule. Yingakho mangabe makholwa abafundisi bakithi maniyongcwaba nithi uthulo uthulini. Nithi umlothe emlotheni. Nisuke nisho isiqiniseko sokuthi lo muntu akasekho akasewuphinda avuke. There is no history in life that prove that this body, when it's normal, it can rise again and be me and me again. Umlando osalayo othi kuyise ngisho kwenzani. It means the body can die, the spirit rise. Umlando ke uzokhumbula ukuthi emveni kwalokho 2009 emveni kwalokho nokungena kukamongameli uJacob Zuma eParliament amahala njonjo okuyibona abasondezeli nabadukumezeli kwakuyibona futhi obaba usenzo umculo. Amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Futhi nezimpi abhekene nazo mina ngiyithandi njengezimpi. Ngiyithatha njengomlando nanje ngiyibonga. Alikho iqhawe elingenasibongo. KwaZulu alikho iqhawe linjani? Ngisho inkosi zelo yodwa kwabo mayisukuma iyabonga. Ukubonga kwayo kunesitha. And isitha is a very important item emhlabeni. uNkulunkulu mawungambuza ukuthi bebalekile abantu bekhonza kodwa uthi uSathana akaphele yini na? Wathi uSathana angathi angakuphendula uNkulunkulu mayinethu bathi uSathana ulunge ekhonkothe eminyango ngoba ungikhumbuzela abantu bami ukuthi mina ngiyuThixo. Kunjalo bazalwane. Sengiphetha okubalekile ukuthi konke lengikushoyo ukuthi isitha kodwa ubukhawe umlando. Anginendaba mina nento eziningi engizwa kuthiwa ikhona kuthiwa kuyiwale mina ngizonifundisa into eyodwa makholwa ukuthi owakwenu awumlahli kukuhle noma kukubi. Ngoba lento yokuba yikhakhaso uvuna umoya icala lelo. Futhi okwesibili uma ngabe ngisho esebhedile ukuboneni ukuthi ingane mayisigwetshiwe enkantolo sethu udile kajele iyongena ngale ubona uma wayo emilaphe ekumabhedla gadi eyiphathisa umlayezo athi mntanami ngiyakuthanda athi uNkulunkulu uyakuthanda ade sizokuthandazela qina eshingane igwetshudile kajele. That is the power of life. That is the power of wisdom. That is the power of family. And our politics is family, and our culture is family, and our wisdom is family. If it's not, it means it's corruption. Ziyakhala manje. Ganza kwethu ngiyabonga kakhulu ukuhlangana kwamakholwa, kuhlangane nabepolitiki, kuhlangana namabandla onke. Ngicela ukushaya iculo lodwa sengiphetha la kwaShembe. Ilizwi lenkosi selifikile. Ezwethu ilizwi selifikile.
Yesu nathi masilamuke ngezinhliziyo ezimhlophe nathi masilamuke ngezinhliziyo ezimhlophe bongani ngani webangani owazi izikhama uthi ova inkosi yasiletha Yesu wethu bongani ngani webangani obazi izikhama ova inkosi yasiletha noma ngabe ngakanani izono ziyawuhlanzwa maze ikhona ivunywe maze ingekho ayiphikwe zichithwe nje ngaphandle njengamandla ababi ngiyabonga amandla wethu shaya izandla kakhulu President ubaba uMacingwane Dinga Nation shaya izandla khulilizela mama kikiza sishaya makhwela uPresident wamabhinqa loyo